Kanibingelela ngiphile nginamukele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona ke le channel yakho ka YouTube ekulethela zonke izindaba ngononina ke ezifika ngesikhathi ke futhi bancoma lapha na ke insizwa yakale kaCeza ke umzukulu ke umfo kwaZulu ngokugiya kwakhe lapha na ke bathi ke insizwa vele ke kwaZulu Natal ke igiya kanje imbukeli awuyibuke ke nansi le insizwa ke ngempela ke iyadlala lapha na ke umfo kwaZulu ke balokhu bemncome njalo ke lapha na ke uMageba lapha na ke umzukulu ukuthi ngempela ke hayi le insizwa ke ishaya khona ngokugiya kwayo awuyibukele nansi ke i-video ke mbukeli bese ke mbukeli ugijima uya lapha na ke ezathu i-comment section ke bese ke ubeka uvo lwakho nawe ukuthi ngempela ke engawehlula yini ke umfo kwaZulu ngokugiya lapha na njengoba ke umbona kule video ke bezinga kuke mbukeli bengize nazo namhlanje siyabonga. 자,